Ngibingelele lapha ku March and March. Ngiphinde ngibingelele kwinsizwa nobunsizwa ngokulandelana kwabo. Engikwaziyo ke mina kwansizwa uma wenza iphutha uyehlela ngenzansi uxolise. Excuse, iloke engikwaziyo. Ubhuti lapha umfoka ndabandaba ulenzile iphutha and sonke siyalibona. Ongaliboni ingoba unefiso zakhe kwayena la ekhona. Uyalazi iphutha lenzile. Kube liphutha kakhulu ke ukuthi sithi sonke simdibi munye siyimarch and march. Wena njalo umunika ipodium uzosukuma uthi thina siyinsizwa nobunsizwa. Okusho ukuthi indaba yaqala lapho konakala but imost yethu sakangayinaka. Lenzeka ke iphutha lapho. Umfoka ndabandaba bese etshengisa isidi isikhathi ukuthi akasesiyo imarch and march ngokwakhe. Yena useyiphusha iagenda yakhe eseceleni. Unfortunately besingakunakile lokho. Sesizokubona sekulate. Umfoka ndabandaba if ezimisele ngokulwela abantu noma esayimisele ngokumela iqiniso, kuyoba kuhle ukuthi abuye azoxolisa. Iphutha ke lenziwa nombani, sonke siyawenza amaphutha futhi osexolisile uyakudeserve ukuxolelwa. Kube yiphutha elikhulu kakhulu ukuthi sonke sothi uma sibambisene simemeza igama elilodwa lemarch and march, but wena bese uyaphuma eceleni usukhuphula ifoundation yakho of which kade wayivula but ibingekho sonke lesikhathi and iqala imarch and march awuzange uliphakamise elayo but kuthe uma usubona ukuthi ibhodo liyavuthwa wasukhetha ukuyiphakamisa. Insizwa nobunsizwa ngagcina kuthiwa i-boot camp. Ngiyacabanga ukuthi yahluleka lapho kwathuleka njengoba ke manje sizovukela umbuso nje manje. So uma umfoka ndabandaba emisele ngokuthi silwe lempi futhi siyiwine singabi nakho ukuhlukana phakathi, kuyosiza ukuthi abize usesomdala uJacinta Ngobese ambeke la phansi, abize abathile enze press briefing axolise asho ukuthi no yena bengayinakile ngaleyo ndlela but manje useyayibona. Lokho kuzobe kungamkhiphi emtsizweni but kuzobe kuqonde ukutshengisa ngempela ukuthi uyinsizwa ngokugcwele. But uma ezoqhubeka adonsele esayidini lakhe, thina asizukubona umtsizwa lobahleza akhuluma ngabo kuyena but sizobona imbuka ngoba yena uzobe usevukele imarch and march esiswini. Iqala imarch and march white man nika ipodium athi amandla march and march, amandla march and march, thina siyimarch and march sithi, thina siyimarch and march sithi. But manje every time menikwa ithuba uthi thina sinsizwa nobunsizwa kade sayiqala lento sina 13 years sayiqala, of which sekuronke. Naba obhuti umlungisi kaMancinza bahlezi benikwa ipodium, siyayazi ilakho siyayazi imisebenzi yayo but uma enikwa ipodium ekuma march emarch and march hlezi ezothi thina siyimarch and march. Akasho ukuthi thina silakho ngeke sikuvume lokho. Uthi thina siyimarch and march ngeke sikuvume lokho. Bafowethu lempi uma sizovuma ukuhlukana phakathi angeke size siwina. Ngicabanga ukuthi uMangobese kube khona indlela yokuthengeka ngabe kade wayeka indaba yemarch and march. Ukube uyathengeka. So manje uma sizovuma ukuqebuka kwemarch and march and go somewhere else, nokwazi ukuthi kukhona ukuthi sekuphushwa inhloso ezithile. Reason why ngizokusho lokho
uma kuzoba khona ama-march e-March and March bekuhlezi kucelwa ukuthi iy'ngubo zepolitiki zingaqokwa, of which ama-agendas amapolitiki uma kungama-march e-March and March bebekwa eceleni. But one thing I'm sensing la, ubhuti uphakela umthakathi khona isikhathi akwaphosta ngaso wathi uyabona uThami Ntuli uma nganikwa ithuba angalibusa kahle leli. Laphana mina wangitshengisa ukuthi seyabuqhubaka manje u-IFP. Useyabuqhubaka manje u-IFP. La asinendaba, asikakhuluma indaba ukuthi izwe liphethwe ubani kanjani, but besisamngezwe lilodwa lokuthi abantu bangaphandle abala ngokungemthetho siyacela basishayise ngomoya. Inhlese yepolitiki isiqalile iyangena and izosigqilaza kakhulu uma ubhuti uphakela umthakathi kungasikho ukuthi usecabanga ngendlela yakhe eseceleni, uzokwehlela ngenzansi axolise futhi aqhubeke nokuhamba indlela ebehamba as i-March and March. But as ubunsizwa nobunsizwa siyacela ukumgcina le kude eyi-boot camp, ngamgcina mina e-boot camp ethukhulisa abafana le kaNongoma insizwa nobunsizwa yakhe. Ngesingami ngizomcela ukuthi boot camp enjalo siyacela ukuthi i-boot camp yakhe iqala imele insizwa nobunsizwa kwamanje sisadila ne-March and March. Ithuba lensizwa nobunsizwa liyoqhamuka.